Sanibonani nonke, ngingu-Dkt. Jasmine Rath, udokotela omkhulu wokubelethisa nodokotela wezifo zabesifazane kanye nodokotela ohlinzayo we-laparoscopy esibhedlela sase-Apollo eJubilee Hills eHyderabad. Ngakho-ke namuhla ngizoxoxa mayelana nokuthi yiziphi izimpawu zomsebenzi wangempela, futhi uma uzizwa lezi zimpawu ungaya esibhedlela. Wonke umuntu uyazi ukuthi imvamisa izinhlungu zokubeletha ziqala cishe amasonto angu-37 ekhulelwe noma izinyanga eziyisishiyagalolunye. Kodwa kwesinye isikhathi zingaqala ngaphambi kwesikhathi, lokho kubizwa ngokuthi ukubeletha ngaphambi kwesikhathi. Ngakho lezi yizimpawu ezixwayisayo lapho kufanele uye khona noma uthinte umhlinzeki wakho wezempilo uma usuzitholile. Uphawu lokuqala imvamisa kuba ukuqina esiswini noma izinhlungu esiswini kuhambisana nobuhlungu emhlane. Okwesibili, ungase uthole ukuthi amanzi aphuma noma ukuvuza kwamanzi, okusho ukuthi i-amniotic fluid ingase iphume. Okwesithathu kuba ukopha. Ukopha kungaba ukuvuza okuncane okubomvana noma okunsundu okuxutshwe ne-meconium, noma kungaba ukopha okukhulu okuqondiye. Futhi ezinye izimpawu, ngokuvamile ungase uzwe isifanukano nokuhlanza, futhi ubuhlungu ozobuzwa bungaqhubeka isikhathi eside, njengemizuzu emihlanu kuya kweyi-10, futhi kuzoba negebe phakathi kwalezo zinhlungu. Ngakho noma nini lapho uhlangabezana nalezi zimpawu, kufanele ufinyelele esibhedlela. Ngiyabonga.